Right, grade 8. Manje sesenza i-addition yama-fractions. Siyawa-adda lama-fractions. Khumbula ke ngiqale ngakufundisa ukuthi fractions are like. Fractions are unlike. Hayi siyabona la. So lawa awafani. Ngoba ngikufundisile umehluko phakathi kwabafanayo nabangafani. Hayi siyayizwa la nto. So these fractions awafani. So siyawenza ke ukuthi afane ngokuthi senze ama denominator afane bese sithi they are like. Angithi yayizwa la nto. U3 no4 lo. U3 no4 lo usibenza kanjani u3 no4 ukuthi bafane? Sithatha lo 7 over 3 bese siwumultiply ngalo 4 times 4 over 4 plus sithathe lo 3 over 4 lo multiply ngalo 3 lo 3 over 3. Mawubuka kahle lo wakha u1 la naku simultiply ngaye kanti lo wakha u1 la naku simultiply ngaye bese siya multiply yakhe ngezansi la sesinobani no12 ngaphezulu sesinobani no9 plus ngezansi la sesinobani no12 ngaphezulu sesinobani no40 no28 7 times 4 is 28. Uma sekunjena ke siye sithi ke ngoba ama denominator aseyafana nawo ke aseyafana bese siyibhala kanye I denominator yethu siyibhala kanye ngoba iyafana bese si-add lokho kulapha phezulu 28 plus 9 is 37. Seyiphelile ke answer yethu la. Angiphinde ngithathe esinye isibalo. Uma ngikunikeza u5